Babe simelane ngabe lo msebenzi lo ufuna babe unalo lwadi ukuthi wani? Hayi, aniyazi anikabuzi. Imngane yami ithite kunebantu abafuna ibantu. And nami neyimuntu nabona ukuthi ngcono niza. Njengoba neyimuntu. Okay ke babe sivula ishisa nyama ke lapha elukwatini eCrossing next to Top Tea Tiles ne. Mdulas grillers ingakho silapha bake. iCV yakho babe ithi awu kafiki ngisho isecondary. Matric awukawendi. Matric nokubulawa inkukhu neshisa nyama okuhlangana kanjani? Wodwa. Siyobulala izinkukhu tesilungwini. Noma izinkukhu nasitibulala afuna siqale sende isipompo demo. Sicheke ukuthi ibulawe ini. Sicheke high blood, sicheke AIDS, sicheke nokuthi esikalini isangaka. Kungenaphi konke lokuthi nifundile kombani kafundi kube nicisha inkukhu, nidinga imukhwa, izembe, isaha namanzi abilayo, nicisha inkukhu nifaka emlilweni. Ilethi njani izinkukhu leti idinga ibachelor degree nemalusi. Babe thina simdulas grillers asifani ke nalamanye amashisa nyama. Asifuni kwenda emaphutha and futhi asifuni ke ukuthi standard sethu bese siyehla senyama. I-test yethu sifuna ihlale i-right. Ingakho ke siyaba interview abantu, siba train sente show ke ukuthi se maintain our standard ukuze ama customer ethu ahlale ajabulile. Ni train abantu ukuthi bayohosa inyanga bacishe inkukhu. Kodwa diyabaleka yini inkukhu. Noma mhlambe lenkukhu ungagcaleka na ukhipha imukhwa. Isoya emasipharapara ithathe imukhwa isika wena. Inkukhu leti zale futhi mina into niyaziyo ukuthi ibhayizani ayibaleke msenoma uvula ikondom. Mara nina nifuna sitrainele kuyicisha. Hawu manje ikondom ingena kuphi khona la? If you get it, don't forget about it. Njengoba bengishido babe thina umsebenzi wethu sothatha serious kakhulu ke. Asifuni ke abantu baselukwatini inhlazatshe yonke lemaphethelo. Babe disappointed ngoba Mdulas grillers always delivers. Inyama yethu ihlala nje iku top grade, top standard and higher grade. That's why nje ngiyabona ke ukuthi ngeke uzothole lo msebenzi. Wondot man. Niyayidinga imisebenzi. Niyayidinga imali emakhismos man. Diningi indlela ndoda dokuthola imisebenzi wabona. Mane bahlebe ke. Mane ni dope insipho. Mane dope insipho ndoda. Uvuthele fast. Unike imisebenzi. Niyayidinga some please. Hayibo. Uthini phuma phela ngicela uphuma uhambe. Ngihamba vele. Futhi wenza ngathi awunifuni nikubonile undipuka. La ngipakile mina imasimelana. Wathi loza futhi. Nehla imasiphuno. Mdulas grillers uthi akasekho endaweni yasenkomazi kuphela so yatholakala naselukwatini Crossing next to Top Tea Tiles ke hawu inyama lapha ke nitayithola ke iseqhopheleni lelisetulu kakhulu uthi i-full chicken nge 120 kani i-half chicken ngu-60 rand. Liplate lakhe naliphelele na ufuna ke liplate lonke leliphalish nemasaladi ke laphana ngu-50 rand. Shipile kakhulu kani hawu khona inyama yakho uyatibonela ke nawe. Inyama ke lesezingeni lelisetulu kakhulu uthi liphalish ngu-5 rand, isaladi ngu-10 rand. Kani futhi uphinze athi fafa ngema chicken livers lapha uwathola ke nga-30 rand. Shonani khona ke lapha next to Top Tea Tiles elukwatini. Nonke lensenhlazatshe Chaka Start na wonke amaphethelo lathudane ke nelukwatini niyothola ke Mdulas grillers uthi uvulile manje njengoba esikhuluma shonani khona ke niyohla inyama lemnanzi straight the best flamed grilled chicken.